Ayikho into enophuphu njengalento yokufuna ukujabula, ngoba uma umuntu ofuna ukujabula ugcina wenza ngisho izinto ezizokubulala ekugcineni ngenxa yokuthi wena usuke ufuna ukujabula. Akunqeni ukuthi umuntu ethi enemali yonke, izinto zimhambela kahle, bese vele engena kuy'dakamizwa ezizombulala, ebhema amaphilisi azi kahle ukuthi azombulala ngenxa yokuthi yena usuke efuna ukujabula. Uma ungase ubuze umuntu nje ophuza utshwala ukuthi uphuzelani utshwala, asikho isizathu anaso ngaphandle kokuthi usuke ey'tshela ukuthi uyay'jabulisa. Akanqeni umuntu ukuthi ethenge ithikithi lokuya kwishow yamahlaya ngenxa yokuthi ufuna ukuyohleka nje. Wathi umfundisi, ngeke ubuse kabili, ngeke ubuse emhlabeni uphinde ubuse ezulwini. Uthi izulu liyahlushekelwa. Bonke abantu abawungena izulu, abantu abaphile kabuhlungu emhlabeni nabahluphekile. Awukwazi-ke ukuthi wena uthi ufuna injabulo yasemhlabeni uphinde futhi ufune ukuphinde ujabule futhi nasezulwini. Uma ujabulela emhlabeni ngeke usajabula ezulwini. Uma ujabulela emhlabeni ngeke usambona uNkulunkulu. Yingakho isiprofetho sikaJehova sithi uyothi uma befika laba bobebuya emhlabeni sebengena ezulwini, kuthiwa obani labo? Kuthiwa yilaba abaphuma emhlabeni osizini olukhulu. Kuthiwa bobe bedunyiswa nayizingelosi. Ngoba umuntu ohluphekile emhlabeni uyahlonishwa ezulwini. Umuntu okhonza uNkulunkulu emhlabeni wamhluphekela, ezulwini uthola isikhundla esikhulu, udunyiswa ngisho nazingelosi. Ngakho-ke fanele wazi ukuthi uma uthanda ukujabula emhlabeni, umbuso wezulu ngeke uze uwubone.